Mina angiboni umuntu ohealthy la. Ufebezela neboss ukudunisa ema-officeini, ufebezela emsebenzini ubadunyisisa kwakho eroomini. Kwenza yini into lapho? Ngoba nawe bayakudunisela. Angazi ukuthi ubuyelani futhi la. Ngizela ngithi ngizozehlisa. Uzozehliselani ngoba ngicela ungasabi. Angiphili. Ngiyavuma ngiphili. Ama camera bram. Labo bengibuyisela emsebenzini. Ngicela ungidumele. So wena buti ubona ama-lavi-davi. Ngibona ama-davi lavi. So ama-davi-lavi. Okay, ama-lavi-davi beni wayenza sisi. Mina ngicela ukubuza something ke. Bengisidonsa ke naye boss. Yabo ulala neboss yakho. Niyenza i-sex umuntu omdala. Kahle nje. Benisexana. Iboss ayishadanga yona. Ayishada. Iboss yena ayinamfazi. No. Isingile iboss yena. So emsebenzini ithandana nawe kuphela. Iboss yena isingile. Akufuni. Ngicela ukubuyela nje emsebenzini. Angeke. So my sis, awukho la ngifuna safari lady blue. Ngifuna ahambe enqunu la estradeni. Awazi ukuyenza le. So ayikho iposition emsalele Nkosi yami ubhuti at least noma Nkosi ongasho ukuthi hey wayenzela isexana moha kakho lo. Ngoba iboss wathi ke so wababona athi baloko bamchamela umbhekile usisi. Bombhekile mabaloko bamsexa bombhekile. Oqala lo nabantwana eNatal. Boss makakubheka ubheka kanjani akungibonisa sisi. Nje aluka lo. Ungangibambi mina ngifuni lezi zinto lezi. No, ayikujeza phela. Nje aluka. Sengisho uyakuthinta boss. Mayisisi wena bofika kangakanani emsebenzini? Uyaza kuhlolela. Business pro job. Hawu. Nani? Akenzi blow job. Naku parking lot. Mayisisi beniyenza naku parking lot isex. Phakathi kwemoto. Kahle kanjani. So iboss yakhwatha yona. Sometimes we text bese ke sakhe. Manje awusabi ukuthi iboss unemfazi ngapha uthana neboss. Sisi uyazi ukuthi